Akamsisandla phezulu. Isa matsogo a godimo. Phezulu. Isa matsogo a godimo. It is the power. Oh, the power. The power. Oh, the power. Oh, the holy God. Isandla phezulu. Kungamandla. Oh, amandla. Amandla kaMoya Oyingcwele. Isandla phezulu. Sekungamandla. Ungayibambi lento esakwenzeka. Uska iswara nto wa direk. Ungayibambi lento esakwenzeka. Uska iswara nto ya direk. Abanye bazwa ukuthi bakhale. Baba ngwangara bakalla. Abanye kuyophuma into esiswini. Ungari go tswasilo ka teng. Abanye babathwebulile. Baba baliteri. Babathwebulile. Baliteri. Basemaphohleleni. Balikangara mapotlelo. Holy Spirit, Moya mogethwa. touch now. Bagwate go lutwa. Something is happening. Ungayibambi lento. Ungayibambi yaphuma right now. That's all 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 yaphuma right now. Under the power of the Holy Ghost. Ibandla lithi amen. Hlala phansi. Uyangihlukumeza yazi. Uyangihlukumeza yazi. Yazi uyangihlukumeza kunomntwana. Wa re wa ntshwenya mo ngwaneng. Kunini ngihleli la mara solo yena. Umenzani lo mntwana? Lo mntwana lo ubona izinto zami lo. Lo ubona izinto zami lo. Wena umenzani? Wena umudirang. Lo mntwana lo ngifuna ukumbulala nefamily yakhe yonke. Ngifuna ukubashisela indlu. Ngifuna bashisela phakathi kwendlu iMindia mina, muIndia mina. Ubangenzani? muIndia mina, Muslim mina. Lo mntwana lo ngamthenga mina. Uyimuslim. Ngimuslim mina. Uzongenzani wena? Ngimuslim mina. Lo mntwana lo ngamthenga kumongameli wesitshaba lo mntwana lo. Ngamthenga kumongameli wabo wesonto. Ngemali eningi. Basho bazongibulala. Manje bayahluleka. Batshela bawisa imali yami. Umthatha lo mntwana. Imalini? Imali eningi kabi. Awuyazi futhi. Angiyazi ngoba bengikhipha solo ngibanikele bathi bazongibulala iweekend mayifika yedlula kafu. Bathi bazokubulalela yini? Bari batlo mulala yini? Basho bafuna mina ngifuna bambulale ngoba usenta esontweni labo. Manje ngibabhatalile ukuthi bambulale abafuni. Solo ngosonto mina ngijamile lapha emathuneni ukuthi lo mntwana uzofa ngosonto bamgwazi. Akufuye kwenzakala lento le. Asabulawa wenzeni lo mntwana? Lo mntwana lo ubona izinto zami uyazi ifihlo yami lo mntwana. Sesemncane mara ubona izinto eziningi kabi. Nifake lapha ekhala lo mntwana. Okuningi kabi ngifuna bashisele lapha endlini yabo. Ngifaka iTV phezulu. Bheke yonke into eyenzakalayo lapha ekhaya. Ubani wena? Wena ma. India mina. Ngeke ungenzile. Ngimuslim mina. Muslim from where? Ujakai. From where? Middelburg. From Middelburg. Yes. Ebazalwane, la iJan First kufuneka umthandazo la. Lula ngizandla sensimkhiphe lo mndini. Simatsogo mo rintshe. Ayi man. Hey. Leave me alone. Leave you alone. Leave me alone. Must I leave you? Leave him alone. Yes. What are you doing to him? No, I want this one. I want this one to be done. You want To die her. You want to kill her? Yes. What did she? No, she know my everything. She know my secret, my big secret. What are your secrets? No, I can't tell you. Hey, tell me. What are your secrets? What are your secrets? No, What are your secrets? I can't. Tell me. Hey, bana ma secret abantu la ngaphandle. Now bona ma secret abo they can even kill you. What are your secrets? Tell me. Ow! What are your secrets? What are your secrets? She know my
She knows what. Ow! She- She know my something in my room. You've got something in your room. Yes. What is the name of that something in your room? Oh, I got a person who make money for me. She saw a person who makes the money for that Muslim. o bona motho e leng gore ya tšhelete Therefore, she must die so o tshwanetse go hwa because she knows my something. gobane o tseba se sengwe Now I'm killing that something that is in the room. gommele ke bolaya selo se Lola lisandla senu. Now I'm killing that something. No. In the mighty name of Jesus. Killing it. In the name of Jesus. Oh. I set this lady free. Oh. I set her free. Come out. kolla tswa I'm going. Where are you going? Middleburg. Shelan Chesuzan. Alison Max. Shailu Chesuzan. Aman. Aman. Get up. Get the Puma away. Never. Where's Shell? Nimfakela person. fakeng ka moteng Nimfakeni. a re mo fakileng Akizwa. Ngenzeni? gore mo tlogele Everybody stretch your hands. Right now in Jesus' name. I command you to leave. Go. Get in the room. Phakamseni. Lula nisandla senu kuye. Akebela. matsogo mo Akebela. yena Senambit. Get in the bit. Angizwa wena manje. Uyakele. Uzombulala noma uzomenzani? Uzomenzani? Get phuma kuye man. Beka isandla esiswini sawo uthi ngegama lika Jesu. Whatever is in my life that is not from God, it must come out in Jesus' name. ka lebitso la jesu Stretch your hands again. Niyaphuma la kuye. Angeke ukhulume. Wamba nobani mara? ba re o sepela le mang mmeo Sawubona mama. Yebo ba. Nisuka kuphi ekhaya? Usuke lebo. Enebo. Uhlushwa yini umntana? Ukhula thunento la ngaphakathi. Unani? Akitse gore ke eng le yena a tse gore ke eng Mara uthi kunento la. Lula nisandla soyikhipha today. Nimfakeni lapha siswini. Nimfakeni. Awu. Nimfakeni. Inyoka. Memes. Inyoka. Inamakhanda mangakhi? Angazi man. Ubani wena umfaka inyoka lo muntu? Angazi. Ungubani wena umfaka inyoka? Ungubani? Angikhuluma. Uzumfaka inyoka ukwenzeni? Ukwenzeni? Angikhulumi. Niyayikhipha le nyoka noma niyikhiphi? Niyayikhipha? Niyayikhipha noma niyikhiphi? Angazi. Awazi. Inda futhi. Khipha le nyoka yakho, khipha. Memesa futhi. Ngenzani? Sikhipha. Nikhipha ini? Inyoka. Iyakuphi njengoba iphuma? Iyakuphi? Angazi. Khipha le nyoka. Khipha futhi. Ngiyakulima. Khipha. Yeah. Nikhipha ini? Inyoka. Iyakuphi? Iyakuphi? Angazi. Khipha. Iyakuphi? Sibisa nazi tata. Nithathe kubani? Angazi. Hey, nithathe. Khipha.
Shela uJesu izandla.